bakhona abantu la noma akukho yes sanibona nganza kwethu angizokukhuluma kakhulu ngizokhuluma nje kancane nami nje ngiyaphawula njengesakhamuzi salawa maskandi. Ngiyabona bafowethu sikhulumeni iqiniso manje asikhulumeni iqiniso yabo lento esenza kumaskandi seyi-wrong. Ngiyaphila nganza ukuthi ngiyaphila i-wrong mina ingithintile indaba kaDuma kahle yale video esiqeda kuyibuka kaDuma kahle ingithintile kakhulu. Kanti yenina ogenge ngempela kanti bazobulala ngempela umaskandi. Okay, ngaphandle kokuthatha amasayidi njengami njengoba ngigovuzile mhlawumbe abanye ngingumuntu nje wamancoko ngithande nje ukuyihlekela ngiyincokolele futhi ngisupporta wonke umculo especially angikhulume kulabo abanye abafuthi abafana naboDuma kahle bonke igenge esafana umculweni mhlawumbe enye esencane nama laba kodwa abasafika kodwa sebezwakala abangakafiki lezi zinga lamakhosi. Ngilalela wonke umculo mina wonke umculo ngoba ngiyawuphila umaskandi yabo. Kodwa ke ohlangothini lamakhosi anginamona futhi lapho mina kimi lamajita ayi2 uMthandeni noKhuzani ngibasupporta kakhulu. Ayikho ingoma yabo ayikho isidi nje kuthiwa uKhuzani kusukela kuqala esathi behluleke bonke qala esathi behluleke ngaqala lapho kumthenga umculo wakhe ngazi konke nje yonke into ayishoyo kusidi ngiyayazi mina noMthandeni esathi sibidla abantu kuze kube manje isiza angithathi iside ngani ngoba kunento engiyithandayo kumThandeni make city khona into engiyithandayo kumThandeni eyi1 kuye eqondene naye ikhona futhi into engiyithanda kuKhuzani eqondane naye engeke ize yenziwe ngumThandeni ikhona engiyithanda futhi kumThandeni engeke ize yenziwe nguKhuzani. Impi zabo ke asingeni ke mangabe umuntu alapho umnandi ngiyihlekisele ke ngawo asedlule la. Kodwa niyabona bafuthi le eyokuthi ilo okay abahleli bemicimbi bethi kuDuma kahle akakhethe ukuthi uhamba naliphi side ku-wrong bafowethu. Singaluthana ngempela ku-wrong kakhulu ngoba uDuma kahle usemncane lo mjida usafika kusafane avuke naye ngoba esho nje ethi la kade iqhashwe khona uqhashwe ngemali nakubi la kade iqhashwe khona ku-white wedding kade iqhashwe white wedding or white picnic le ade iqhashwe ngemali kumThandeni iqhashwe ngemali. Kufanele uqinisile ufuna yena noma kuphi la iqhashwe khona ngemali ukuze naye abe akwazi ukuthi afike la ifika khona. Impilo yamanje iyimali uma kuthiwa akanganakhunje akangayi ngapha kodwa ibizwe ngemali ku-wrong bafowethu. Ngithi angiphawule nje kulokho ukuthi cha yabona ke manje mina bengithi kuyadlalwa bengithi kuyadlalwa bafowethu kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi khona serious umculo kaMaskandi ubulawa ngempela ke manje khathi bewubulala ke manje khathi bewubulala ngempela. Hawu lo mjida uDuma kahle usadinga ukuthi ahambe noma ngakuphi lapho efuneka khona ngemali. Hayi kahleni bafowethu angizukukhuluma kakhulu nimoshe idatha lenu yiloko nje adinga ukuthi hayi cha nabe ngithi kuyadlalwa kodwa manje umculo sowumoshwa ngempela bawubulala bawubulala okay and ubulawa ngoke nabo abahleli bemicimbi laba abani asebe right bona right amakhosi bafowethu oKhuzani noGcwamele bethatha amaside umoya engafuni ukuya komunye right ba right banamashoko SABC1 bathole inkulu imali ba right bona but abangafuni ukuthi umfana esakhula usafanele ephambili askime athathe iside
kube khona kuluzayo ngokuthatha iside. No, lento le ilungele ukuthi bona uyikhethele wena, mhlawumbe ukuthi uyayikhethela uduma kahle yena ethi hayi mina ngingapha, kulungile ayikhethele naye ukuthi akhethiswe ngoba kuyamlimaza. And mayayikhethiswa uyabo nje, uma ngabe kuthiwa yena uyayikhethela yena ethi hayi uhamba ne-east or uhamba ne-west, yinini eniyomlungisa futhi nina abalandeli bomculo nisho ukuthi hayi cha, mawuthatha iside uzolimala ngapha, uzolimala kwa-Red Nation, mawuthatha iside la kwa-Red Nation futhi uzolimala kwa-Blue Nation. Yiloko bafethu akusi-right. Kodwa ngibona ama-comment kancane. Hayi ngicomment nisheshile nena ina-comment abafana. Hayi ngiyanivuma. Hayi angizange ngizodelela nkabi yami, angizange abaku-free mode. Hayi right impela ku-free mode nganza ukuthi angeke sibe ku-data mode sonke, amandla awalingani. Okay kulungile, hayi hambani ke niyobuka igcokama. Bekuyilokho mina ukuthi cha angithandi nangomfana wakithi. Wathi mbona uDlubheka wakhanda ingoma ethi kukhona ukuba indoda ukuthi kuyasinda. Mase siye kumnta lapho ngiyalibona mina le bhamuze lingidlubheke liqinisile Nkosi yami, sengiyambona ngoba abangani bakho bayakujikela. Yabo manje cha sebawumosha impela okay umculo, cha sebawumosha impela. I-white wedding hayi man, akusiyo white wedding. Ngiphetile. Awuma ngeyisini zami wena. Ngangitshela ngathi mina ngine-medical aid, ngavuka ekuseni ngifaka amazinyo amasha. Nethi nina niyangijaha nifuna ngibe namazinyo ngesikhathi sini. Udinga impama impela nkabi yami ugay, kodwa hayi ukuthi phela ashaywe yimi. Ulunga ashaywe yini ningangifaki la ekushayeni. Awudlaliwe ngephathasi lapha, awudlaliwe. Empeleni balibisela phansi iphathasi. Hayi okay madoda nibe right nganza ukuthi bekuyilokho nje. Bengingazili uzokwedelela. Bengizosho nje nami bengizobeka uvulwana. Awabe right amajita. Sharp.